أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والله خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم جعلكم أزواجا وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه وما يعمر من معمر ولا ينقص من عمره إلا في كتاب إن في ذلك على الله يسير. Ngicela uAllah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Bafowethu, umdali wethu uyasithanda, uyaqhubeka nokusixwayisa. uAllah uyaqhubeka nokusifundisa izinto esingazazi, ngoba uAllah ufuna ukuthi sibe nolwazi, simkhonze ngeqiniso, simkhonze sinolwazi ukuthi uAllah ufuna simkhonze kanjani. Subhanallah. Lalela ukuthi uAllah uthini. Uthi Allah, wallahu khalaqakum min turab. Subhanallah. uAllah uyakutshela ke manje ukuthi ukudale kanjani. Allahu akbar. uAllah uthini? Uthi futhi uAllah wanidala ngothuli. Subhanallah. Thumma min nutfa, emva kwaloko wadala abantu ngesidoda. Umzulu ngizwile, ngikhuluma isiZulu la. Ngikhuluma ngendlela uAllah esho ngakhona. Ngoba ngithi uketshezi, yiningi inhlobo zoketshezi, abanye ngeke bangizwe. So kumele ngiyibeke straight ukuthi uze ukuthi uAllah uthini. Okay. Thumma ja'alakum azwaja. Mayiqeda lapho wanenza nabanga 2. Wanenza in pairs, male and female, indoda nomfazi. Le verse leli ngathi ningayitshela izitabane ukuthi uAllah akathi ngadala indoda nendoda, uthi ngadala ini indoda nomfazi, akathi ngadala umfazi nomfazi, uthi pairs, azwaja, pairs, ngambili ngabubili. NgesiZulu kuthiwani? Ubuqo obuhle obuhamba ngabubili. IsiZulu ke leso. Uthi umdali nganidala kanjani? Ngambili. Angizange ngidala inkonkoni, angizange ngidala izitabane. Ngadala besilisa, ngadala besifazane. Ngase ngithi zalanani nande. Subhanallah. Lo oyinkonkone ewumfana, ake nimbuze ukuthi unaso yini isibeletho, uyakwazi ukubeletha abantwana. Lo oyilesbian, oyinkonkone eyintombazane noma oyisitabane eyintombazane, ake nimbuze ukuthi yena inyanga mayiphela akayini esikhathini. Njoba yena esewumfana, uzibiza ngomfana eyintombazane, akayini esikhathini. Lo owumfana ozibiza ngentombazane, ake nimbuze ukuthi yena uyakhona yini ukubeletha abantwana, unaso yini isibeletho. So this verse is a challenge to the gays and lesbians. It's a challenge. Lalela ukuthi uAllah uthini. Wama tahmilu min untha wala tad'u illa bi'ilmi. Subhanallah. Futhi akekho namunye owesifazane okhulelwa noma azale ingane ngaphandle kolwazi lwakhe. Akekho. Subhanallah. Wama yu'ammaru min umrin. Subhanallah. Futhi akusho ukuthi iminyaka yomuntu ogugile
iyandiswa. Subhanallah. Allah uthi akusho ukuthi iminyaka yomuntu ogugile enzani iyandiswa. Subhanallah. Wala yunqasu min umrihi. Subhanallah. Noma iyancishiswa eminyakeni yakhe. Allah uthi akusho ukuthi mangabe uphila isikhathi eside nomuntu osheshe wadlula emhlabeni bonke labo bantu labo Allah uthini? Allahu akbar. Illa fi kitab. Ngaphandle kokuthi yonke leyo nto le ilotshwe phansi, ibhalwe phansi. Ukuthi wena uzophila isikhathi esingakanani, uzoba mdala uzofika kuphi, wena uzoshona ngeke ufike kuphi iminyaka, yonke leyo nto le ibhalwe phansi. Allah knows everything. Subhanallah. Ayikho into emdlulayo. Then Allah uthini? Inna dhalika ala Allah yasir. Lento Allah akutshela yona ilula kuye, ayikho into enzima ku Allah subhanahu wa ta'ala. So bafowethu, take note, funda, lalela ulalelisise. Uma ngabe lento engikutshela yona iyangena kuwe, ayingene kubonakala imphumela, ingangeni kuphela bese uqhubeka nobuhlongandlebe lobo yibo kumanje. Ayikho right leyo nto leyo ukuthi iqiniso sowulazi uqhubeke wena namanga. Ngendaba yemali nje, hayi bafowethu imali sizofa sishiye man. Hayi imali ngendaba yebandla, ibandla uzofa ulishiye man. Bafile balishiye ibandla, na uzofa ulishiye, nabantu basebandleni lakho bazofa bakushiye. Vula amehlo, uvula ingqondo ubone iqiniso, uphenduke ukhonza umdalo wakho ngendlela afuna umkhonze ngakhona. Nayi into umdala ayidalela abantu, akabadelelanga into eziningi. Uthi ngimdalela nje ukuthi ningikhonze kuphela ngendlela engifuna ningikhonze ngakhona. The rest yimi engizonenzela. Okwena nje ukuthi ningikhonze kuphela nithembele kimi. Is that too much to ask? Wa akhir dawana anil hamdulillahi rabbil alamin.